Alright mfethu siyabona la namhlanje iCOSATU ifikile nabasebenzi bakho ngizothi bakho bazoletha izikhalo zabo. So mawubheka nje what has led to this event yanamhlanje? Ukuya ngami mphathi lento it started from the back. So bebalokho bakhuluma nabaphathi bethu until bafika la bafika khona. Because umuntu akakwazi ukustrike nje angazi ukuthi kwenzakalani iqale from emuva. Ifike sebafikise la. Alright, so kune issue la abakhala ngayo kakhulu ngicabanga ukuthi kwi-memorandum noma ke kuyikhalo ezibhalwe phansi ES7 ekhuluma nge sexual harassment in the workplace. So akaba khona ama event afana nalawo khona eJoyline. So angazi ngiyibone ngabe bafikile abamthathu so leyo angiyazi isitolo sami. So where do you think it's coming from? I don't know. I can't disclose what I don't know. Don't put me in a corner where I don't know. Alright, siyabonga.